Lezigeza indaba ze1KZNTV efundela usamukeliso wanqolonga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili usuku namhlanje. Lisenkantolo lowayimeya yeTheku kothulwe olwamanzi othukela kanti oEFF ukhuthazeke intsha ngokuvota. Kuyaqhubeka ke enkantolo enkulu eThekwini ukuqulwa kwamacala enkohlakalo okukhwabanisa ukushintshana ngemali ngendlela ke engekho emthethweni okubhekene nalowa yimeya yeTheku Likazandile Gumede kanye ke nabasolwa abangama21 asolwa nabo ukuqhubeka kwaleli cala kubuye ngesonto ledlule emva kwekhefu lesikhashana kanti ke ebhokisini kusaqhubeka ufakazi wayisikhulu esiphezulu kumasipala. Emva kokuthi umsolwa wokuqala okuzandile Gumede wayemeya kumasipala iTheku aqhumisa isililo ngesonto ledlule ekhala ngokungaqhubeki kokuqulwa kwalamacala njengoba ethi kumudla kakhulu ephaketheni ngoba zinkulu izimali azikhokhela abameli bakhe. Namuhla kube sekugibela ufakazi ebhokisini kwaqhubeka ngendlela ukuqulwa kwalamacala. Ufakazi osebhokisini esingeke simdaluli igama lakhe ngokomyalelo wenkantolo umbuze ngendima edlalwa umuntu osezingeni likamsolwa wokuqala njengoba ayeyimeya ngalesa sikhathi kwenzeka lokhu. Uma kukhishwa ithenda waveza ukuthi akukho nokugodwa okumele kumfake uma kukhona umsebenzi ophumayo. Kube sekuqhubeka futhi sekubuzwa ngendima kamsolwa wesibili yena kwavela ukuthi wayenakho ukuxhumana nezikhulu zomnyango ukuqoqwa kwempucuza ngoba ngaleso sikhathi wayekade ngosihlalo wekomiti lokuhlaliswa kwabantu eThekwini ngakho kwakukhona imiqingo eyayidlula ezandleni zakhe. Kube sekuphinda kubuzwa futhi ngomsolwa wesithupha wesikhombisa nesishiyagalombili bona ababengamakhansela ngaleso sikhathi bona kwavela ukuthi okwabahlanganisa kanye nezikhulu zokuqoqwa kwemfucuza ukuthi kwakuba khona imihlangano ababayingxenye yabo ngoba ezinye zezinto zayithinta amawadi abo ikakhulukazi ngawo umsebenzi wokuqoqwa kadoti. Ummeli kamsolwa wokuqala ubese phonsi imbuzo lofakazi owayisikhulu esiphezulu eminyangweni kadoti phakathi kwezinto esigqamile umbuzo mayelana nokusebenzisana kwabo nomsolwa wesine owekade ngosekela wakhe kuona lo mnyango. Waveza ukuthi usekela wakhe wagcina esenza umsebenzi wakhe ekubeni kuyena owayinamandla amakhulu ukunaye kodwa lokho kwenza ngendlela angayazi ukuthi kwafika kanjani kulelo zinga. Lo fakazi uthi umsebenzi wokukhipha ithenda wawubekela izinyanga eziyisithupha kodwa lesi sikhathi sabasincane ngendlela yokuthi kunezinto angagculisekanga ngazo ngendlela okwenziwa ngayo. Wathi futhi babengenaso nesikhathi esanele sokubheka amaphutha. Ebuzwa ngokuthi ingabe khona yini la aveza khona mayelana nokungagculiseki kwakhe njengoba lokhu kwakuthinta umsebenzi omkhulu. Uveza ukuthi akasakhumbula ukuthi kuphi akwenza nalokho kube sekushiya imibuzo mayelana nayo impendulo yakhe. Kodwa awunye abesekuvezile uthi umsebenzi omningi wenziwa usekela wakhe ongumsolwa wesine kulamacala. UGumede nasolwa nabo babhekena namacala angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili okubalwa phakathi ukukhwabanisa, inkohlakalo, ukushintshisana ngendlela engekho emthethweni ngemali. Bonke lamacala bayawaphika. Ukuqulwa kwaleli cala kuyaqhubeka nasosukwini lakusasa. Kwetebokho sibisi wezindaba ze1KZNTV ko channel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzwelonke uSenzomchunu uqaleke uhlelo lokuhambela umasipala abakheleke weZulu-Natal ababhekene nengwadle ukwantuleka kwamanzi. Ungqongqoshe uMchunu wethuleke ngokusemthethweni usonkontileko ozolungisa ingqalasizinda ngaphansi komasipala wesifunda uThukela namuhla ke nokuyilapho ke axhumane khona nomphakathi ukweluleka ngokuphatha kahle ingqalasizinda kule ndawo. Ungqongqoshe wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuzwelonke uSenzomchunu uveza ukuba amanzi ahlanzekile ayililungelo labantu. Phambilini ngabo June sike safika la inkosi yasibekela isimo sokuntuleka kwamanzi lapha emphakathini. Kuyaziwa ukuthi amanzi ahlanzekile ayilungelo labantu futhi njalo nje ayisisekelo sempilo ngoba awugcine nje ngokwasebenzisa ngaphandle
njengokugeza nokupheka ubuye waphuze futhi ngoba wadinga wena siqu kodwa futhi uyawadinga nje nokuwasebenzisa emakhaya manje ke mayengekho ayinkinga kakhulu kudala isimo sokuthi kube sengathi khona ukuthatha noma inkinga ukuthi abantu bathola amanzi manje ke sila ngoba emhlanganweni esasikhona kuwo nomeya wesifunda inkosi uShabalala sakhuluma kubantu bala ukuthi so benzela uhlelo lokuhlinzekela ngamanzi namhlanje ke sizokwethula lolo hlelo ngoba sezeze zonke inhlelo so sekufanele kuqaliseke kodwa into esoyenza kwamanje ibhohole okufanele ukuthi baqale badrile ngoba yonke inhlelo sezenziwe. Uqhubeka ngokuthi bazophinda bakha amanzi anozinzo emphakathini. Oluzozinza lwenze nesimo sokuphakela kwamanzi luzinze ngendlela efanele bathola amanzi ngendlela efanele anganqamuki nganoma yisiphi isikhathi kodwa ke lolo hlelo seza nalo ukithina ke ukuqhubela phambili ukuthi abantu abebengathola amanzi bese bewathola iyona nto esiyisebenzayo kuna noma yiphi enye into mawusibona nje sishona lena le sizama ukufaka amanzi ukwenzela ukuthi abangenawo bawathola abanawo siwenza ukuthi abe nozinzo bawathole njalo ngesikhathi okufanele bawathole ngaso yonke iNingizimu Afrika. Khona manjalo inkosi yesizwe sakaSithole uNgqayizivele Sithole unxusa ukuba umphakathi uyiphathiswa kwezikhali zamantungwa ingqalasizinda. Milo usizini lwamanzi sesiyobuye sibheke okunye sinenkolelo ukuthi lo msebenzi abazowenza ngobuqotho ngokwethembeka sikwazi ukuphuza kanjalo nomphakathi wethu esibhekile sinethemba sinesicelo futhi ukuthi mangabe amanzi inqala sizinda isifikile bayiphathe ngesizotha bayihloniphe kungabi bikho ukuthi abantu behambe beyozixhumela amapipe ngoba phakathi kokunye singasola nje ukuthi amanzi akaphumi kokunye okuyimbangela lokho ukuthi abantu bayazixhumela amapipe lapho kungafanele baxhume khona abanye donsa impompi bayifaka emakhaya umthamo kanti akuvumele lokho ukuthi kwenzeke ngakho ke siyanxusa nje emphakathini yethu nayo ukuthi ibe abalekeleli sibe amaphoyisa sonke uma ngabe lenqala sizinda sifikile sikwazi ukuthi siyigade. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV emhlumayo. Usekela mengameli we-EFF uFloyd Shibambe uthi ke abantu abasha kumele bazi ukuthi ke leli ithuba labo lokuzikhethela uhulumeni ke ozomela izidingo zabo ngakho ke kubalekile ukuthi ke bakubhalisele ukuvota ngempela sonto kakhulukazi ke labo ke abangakaze babhalise. uShibambe usho lokhu ke ngesikhathi bevakashela izikhungo zokubhalisela esifundazweni iKwaZulu-Natal. Eqhubeka nomkhankaso wakhe okuhambela izikhungo zokubhalisela ukuvota usekela mengameli waleli qembu uveza ukuthi bagculisekile ngokubona izinga labantu abasha bephuma beyobhalisela ukuvota. And we are encouraged as the EFF that young people are coming up in their numbers to register to vote because they're taking the future into their hands. They're becoming much more responsible. You are not responsible as a young person if you're not registered to vote. So as the EFF, we're inspired that as many young people as possible are coming out in their numbers to register to vote. So we will continue to encourage them. But what is much more inspiring about the voter registration weekend is that it is incident-free. There has not been a single incident that is reported out of the 4,973 voting stations that are here in KwaZulu-Natal province. Uthi abantu abasha kuzomele bazi ukuthi yibona abazokwazi ukusikhethela uhulumeni ozofuna ukubeka idingo zabo phambili okhethweni langonyaka ozayo. There is high levels of unemployment, of joblessness, of no access to education in South Africa, and the only way to change that is by registering to vote and ultimately voting. So all young people must get up and go and register to vote because you won't be allowed to vote if you're not on the voters' roll. Let us join the many young people who have got to change their countries, wherever they come from, and be a generation of economic freedom fighters that is going to change political power in South Africa. So that is what we need to do. Abaholwa leli qembu nabe bephume ngokuhlukahlukana kwabo ukuhambela izikhungo zokubhalisela ukuvota
uqinisekisa ukuthi yonke into ihamba ngendlela. No, look, the 2024 elections are the most important elections because these are the elections where the ruling party, the ANC, will be taken out of power decisively. So since 1994, they've been in power. It's 30 years later now. And it is apparent, it's very clear, it's evident that whatever they do, ultimately, the majority of people of South Africa are going to reject the ANC and put different people into the government that are going to take the country forward. So 2024 is definitely going to be our 1994 in that there is going to be significant political change in the politics of South Africa. And that is what we're looking up to. So if you are a young revolutionary activist, a young person, you must form part of history in changing a government that has failed to bring about change and services to our people. So let us go and change government next year through the ballot so that we do not degenerate into an ungovernable society. Let us change it democratically, and we've got the power in our hands, and that is through the ballot. We're going to do that successfully. Kuteboko Smisi, bazindaba ze1KZNTV, kuchannel 261, ngiseThekwini. Abasabuthi-ke quthu ubuthongo abantwana bakwaMnguni ematholanjeni kuward 11 edlangezwa kulandeleka ukubulawa ngehluku kamama wabo ebulawa ngokudutshulwe esendleleni kebheke emsebenzini. Ekhuluma-ke neziko lezindaba umntwana omdala waleli khaya uNdumiso Mhlongo uthi-ke bakholelwa ukuthi-ke ukubulawa kamama wabo kuhlobaneke nombango wendlu oqhubekayo phakathi kukamama no-anti wabo njengoba ngaphambilini-ke wayeze wamvulela nencwadi yesivikelo phecelezi i-protection order. Uthi-ke usesabela impilo yabo bengumndeni ukuthi-ke umuntu obulale kabuhlungu umzali wabo akaseke kahle nakubo njengoba besola ukuthi-ke ukubulawa kwamama wabo kuhlobeneke nombango wendlu eyakhiwe-ke kulomndeni. Le ndlu-ke iyona ebangwayo. Le ndlu-ke yakha ngoxhaso ngokungenelela kusomabhizinisi uLucky Gumbi kanye-ke ngokubambisana noBhekintuli ongasekho emhlabeni ngoba-ke bebona isimo bebephila ngaphansi kwaso kanti futhi lo muzi ubaba wakhona-ke wayishushuvu se-ANC. Jone lo umama obulawa ngesihluku edutshulwa emsebenzini egroundini edutshulelwe ebheke emsebenzini ngasegroundini laseMpamba. Protection order wayivulela uanti wakhe kwakubangwa indlu owayekade eyikhandelwe usomkhanda uGumbi kwakubangwa yona nayo le ndlu le wayekade eyicele kubaba uMphembo Ntuli lo sowashiyayo. Uma eyicela umama wayicela ngokuthi athi umama ahambe aye kuMphemba afika ayibike ukuthi umuntu sasihlala sihlala kumbozwe ngoseyila ekhaya sihluphekile wahamba kumcimbi uMphemba eze komunye umcimbi khona la endaweni le yakithi weza mayizile uMphemba wafika uMphemba wase umama ehamba uyibika wathi uyingane kaMnguni uyingane kaMnguni ucela ukusizakala bemsize bamsiza-ke uMphemba basukumela phezulu base becela uGumbi-ke uGumbi bafika-ke nabo base uGumbi kwakufanele uGumbi amakhele indlu kuphela. uGumbi wasekwenza konke-ke ngokubusiswa inkosi kaGumbi wakwenza konke wasifakela ngisho ifurniture. Kuyavela-ke ukuthi-ke ngaphambilini uke wavula i-protection order wabeke esiyalela abantwana bakhe ukuthi-ke uma kwenzeka noma yini kuye bengabheki kwenye indawo kodwa-ke baphenye lo muntu akade mvulele i-protection order. Abantwana bathi-ke bazizwa-ke bengaphephile njengoba bethi-ke kunemoto ebonakalayo mhla kwabulawa uma wabo. Le moto-ke iphinde yabonakala futhi khona endaweni. Wayekade umuntu wayekade enze i-protection order. Uma enze i-protection order kwanathi ingane zakho ayisitshelile ukuthi uma ngabe ngishona ucela ukuthi amehlo akhe siwabhekisephi amehlo ethu siwabhekisephi. Isenze sasibona esasenziwe lapha ngumama sithukile kakhulu siyasaba ngesiqamba manga sithukile nje ngalendlela ukuthi mhlawumbe abafowethu bona bakhona ukulala la ekhaya mina hayi angikhona ukulala la ekhaya ngihambe ngithukusa la ngithukusa khona kodwa ngiyabona ukuthi isimo sibi sona impela sibucayi ngoba nayo le moto eyenza umonakalo isike yaphinda yabuya futhi khona la yabonakala idlula ibonwa abasebenzayo bakhona la endaweni baze basifonela nangempela sayibona nathi. Bathi-ke bafisa ukuthi bathole ukuthi bavikeleke futhi-ke nabenza bokubi batholakale. Besifisa ukuthi mhlambe kuludaba likamama lisukumeleke mhlambe
uma ikhona indlela esingavikeleka ngayo mhlawumbe besicela ukuthi sivikeleke ngoba ngeke ngiphosise amaphoyisa akuthathile umsebenzi wawo ayawenza impela umsebenzi wamaphoyisa asemthunzini ngeke ngikhulume iphutha ngithi mhlambe cha kuphela uvalo lekithi sizizwa singekho safe ngokuthini njengokuthi amaphoyisa uyesu uyafika impela umseshi bese yahamba umseshi yakwakhe thina sisale nenkinga la silali kuze kuse kusibhekile. Asike sishishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukela indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ihamba phambili. Lisenkantolo lowayimeya yeTheku.Kwethulwe olwamanzi othukela kanti o-EFF ukhuthazeke intsha ngokuvota. Kuhlomule umphakathi waselokishini laseMbali e14 Mgungundlovu ngesiza ke siphathelene nezolimo. Lokhu ke kwenzeke ngesikhathi ungqongqoshe wezolimo kwaZulu-Natal uSupha Zuma ehambele le ndawo eyonikela uZuma uthi ke ubezophendula kwizikhalo zomphakathi azizwa ngesikhathi ewuhambele ekuqaleni kwalenyanga. Uthi ke njengasithembiso asenza ukushesheke aphendule kokunyeka bekuphethe izikunzi ezimbili athi ke zizolekelela abafuyi ukuthi ke bakhiqize imfuyo ehlukile ezodayiseka kalula. Ungqongqoshe wezolimo kwaZulu-Natal uSupha Zuma uthi kwamhlaba umxhwele ukufica abantu kuleli lokishi betshalile izindawo inezingqinamba. Ingxenye yale ndawo inamadwala kakhulu kodwa akubavimbanga abantu bala ukuthi baqale one home one garden. Sifika bebevele sebeuqalile beqophule amadwala bawaqondise ukuthi kube indawo bibe flat bahambe bayokha inhlabathi bafaka inhlabathi phezulu kwalamadwala ukuze bakwazi ukutshala. Into yabazicelo kakhulu ukuthi bacela ukuthi nisilungise idip bese livele singathi siliyaguga idip bacela ukuthi sibabiyele indawo yamadlelo ngoba inkomo zovuvanzi yonke indawo bacela futhi ukuthi silekelele ukuthi sishintshe i-breed abanayo enkomeni kube inkomo ezokwazi ukuthi sifunwe imarket. Lolu hlelo leli ngihamba ngilenza namakhosi bayacela nabo ukuthi sibalekelele kulona. Bayacela nokuthi enye ingxenye yale ndawo bacela ukuthi ibiwe sikwazi ukuthi sibiye bese siyayilima ukuze bakwazi ukuthi batshale umbila khona ozobuye usetshenziswe ukuthi ube ifeed yalezi inkomo. uZuma uthi ukulungiswa kwedip lezinkomo kuzophothulwa maduze. Uhlelo lokuthi silungiselela dip siphezulu kwalo uzoshaya umhla ka30 kuDisemba selisebenza idip. Namanje ngiphinda futhi ngisho njalo ukuthi noma kanjani umhla ka30 Disemba zobe lisebenza lela dip. Seliqale phansi selilisha kube sengadalikazi laba nenkinga. Okwesibili sisuke lapha sasiya endaweni la kubiwa khona kubiya amadlelo njengabantu abecelile. Sesiqalile siwabiyile amadlelo sekusela indaweni encane siqedele leyo ndawo. Kodwa futhi sibuye salima ngiphuma phezulu kwakhandakanda nje ukuthi le ndawo abayicelile ukuthi bacele bayilinye ukuze bakwazi batshale umbila kuyona siyilimile manje. Kanti oyimeya yomasipala wesifunda Mgungundlovu Zuma unxusa ukulima. Zona siqeshana sendawo kulokhu nje siphuma kona ke bathe abasebenzisi namagceke abo kuphela mabebona indawo ngaphandle engasebenzi baqoma ukuthi kungalahlwa udoti kuyona. Nakweminye imiphakathi sinxusa lokho ukuthi makhona isiqeshana nje sendawo kungcono ukuthi kube khona esikutshalayo kuleyo ndawo kunokuthi silahle inkunkuma kuleyo ndawo. Imeya yomasipala umsunduzi umzimkhulu Thebola uthi kuhlomule inqwaba. Kunomama la esijabula ngabo ukuthi uzohlomula usebenza ukugaya impuphu wecele nje ucingo nokuthi simlekelele ukuthi athole indawo azokwazi ukulima kuyo. Siyaqinisekisa ukuthi unayo manje indawo yakhe azotshala kuyo kodwa asigcinanga lapho. Umshini wakhe akanga omncane simnika ivoucher namhlanje ukuze akwazi ukuthi asebenze kakhudlwana. Kanti kulindeleke ukuba kubanjwe ukhetho lokuchibiyela kule wadi ngolesithathu kulandela ukudutshulwa kubulawe ikhansela. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kusembali eMgungundlovu. Umphathi wekhomishana yokhetho ezimeli IEC kwisifunda uZolile Kasiphiwo uthi ke sinyukile isibalo sentshe ebhaliseleke ukuvota ngaphansi kwesifunda ekhuluma ke neziko lezindaba uZolile uthi kiyize zibe khona izihibe kulesi sifunda kodwa ke kube yinto edlulayo. Uthi ke ukucisha kagesi ngokuhleliwe ngenye ke sicelele ababhekana nazo ucishe ke isikhungo zonke kanti ke abantu ke baphume ngobuningi uzobhalisa kwaqhubeka kahle ukubhalisela ukuvota.
Sanyukile isibalo sentsha ebhalisela ukuvota ngaphansi kwesifunda uku. Lokhu kushiwo imanager yenhlangano yengamela ukhetho IEC kwisifunda uku. Njengoba bekuyimpela sonto ukubhalisela ukuvota kukhetho langonyaka ozayo. From the IEC side, i-registration weekend yambe kahle kakhulu, especially day 2, which is Sunday, ngoba zonke izikhungo zethu zoyi-429, which is eMdone 89, eMzumbe 119 voting stations, eMzwabantu 58, eRenkonyeni 163, so in all 429. So all of them were opened and all of them opened on time. So I wouldn't really say there were challenges. Of course, with load shedding, yes, we know we were affected by load shedding, but that didn't affect our operations. Remember, one of drive organization was to try ukuthi ikhulise umdlandla in terms of youth participation, especially leading up to 2024 election. So the ebona abantu ababene impact lapha kwenye registration ye-youth kakhulukazi. Iqhuba uthi yize zibe khona izihibe kulesi sifunda kodwa konke kuhambe kahle. Ube esekhuthaza abantu baqhubeke nokubhalisela ukuvota kwizikhungo ze-IEC laba basale ngaphandle. There is no way that you can participate in election without first register. So it's very important for abantu bakuthi ukuthi abaze bazobhalisa, even though besine weekend manje registration is still continues up until president proclaims a date election for 2024. Intsha biphume ngobuningi ukuzobhalisela ukuvota. Ithi ibone kubalekile ukuze bakwazi ukuthi babe nezwi emphakathini. Ukuvota kubalekile ngokuba kuyasiza ukuthi uraise ama-issues endaweni lo qhamuka ngakhona, thola ukuthi izinto eziningi abanye azinakeka ngabo, but ube ne-voice eyintweni nawe ezenzeka la emphakathini wangakini. Ngiyabaqhuquzela nabanye abantu abasha abaqalayo ukuvota ukuze bezokwazi nabo ukuthi babe ne-say elokhuzeni emphakathini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Asiphinde futhi seyitolo sokusiqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi kuyobe kuyizona ehamba phambili. Lisenkantolo lowayimeya yeTheku.Kwethulwe olwamanzi othukela kanti o-EFF ukhuthazeke intsha ngokuvota. Akasibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.32 maqhathaniswa nedola laseMelika libo R22.85 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo R19.99 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,978.77 ounce wolungahlezwe wona $80.61 umphongolo. Akasibheke ke engosini yezemidlalo. Uhlalo weqembu labagijimi uLundi Striders Sifundo Mbuyisa uthi ke kuba khona komjaho uLundi Striders half marathon kusiza kakhulu ke abagijimi njengoba kukhona nabanye abangasebenzi kodwa ke abaphila ngokugijima. Ekhuluma ke nezithimba lezindaba uMbuyisa uveza ukuthi ke lo mjaho bafuna ukukhulisa ubaleke neminye emikhulu kuleli. Ubonakala uya ngokukhulu umjaho uLundi Striders half marathon nobanjwa minyaka yonke endaweni yasoLundi. Kulonyaka lo mjaho ubunabagijimi bebanga lingu-21 kilometers kanjalo no-10 kilometers. Lo mjaho usukele 19 emgwaqweni uRCT6 waze wayophothulwa oLundi enkundleni iPrince Mangosuthu. Nakuba belishisa likhipha umkhovetsheni kodwa abagijimi bakwazile ukubekezela bagcina bewuphothulile lo mjaho. Ngasho ukuthi umjaho wanamhlanje ungiphathe kahle kakhulu. Yize siqale ilanga silithanda ukuphakama kodwa mina lokho kungisizile kakhulu because neroute yakhona imnanda ayinawo ama-challenges amaningi, iyehlela iyenyukela iphinde iqonde nje inginika wonke ama-challenge kodwa konke lokho bekade ngikulungiselele ukuthi ngizobhekana nakho la ngiya khona. Abantu abasha ngasho ukuthi kumele besithande isports because isport sikwenza ukuthi umzimba uhlale uright ngaso sonke isikhathi ugwemeke nasentweni eziningi ezibhedayo.
Imbokodo nayo beyingazibekile phansi kumabanga ka-21 kilometers kanjalo no-10 kilometers. Laba banqobile bagqugquzele nabanye uba bangene kulomdlalo. Ngikuqale kahle ukuthi nje mase kuphakathi nendawo kuyashisa Nkosi yami. Ukushisa kona okukhona kodwa uyagijimeka. Uyasiza thina ngoba uyakwazi ukusigcina sijima sazi ukuthi sizogijima umjaho kuphi nini. Ikona lokho esizakala ngakho. Andayikho ke mina into engiyenza ngaphandle kokujima nje kuphela. Ngihambe ngiyogijima. Isiya namhlanje oLundi ibiyinhle kakhulu, iroutes ibithafu and iweather ishisa, so amalungiselelo abehambe kahle, kodwa nje manje it's part of training ngoba umuntu unyaka wakhe usuphelile, so it was like a time trial. Iroutes was good and iroutes build up and kuyangijabulisa kakhulu kuba ingxenye yalomqhudelwano osoLundi oyimpumelelo onobona ukuthi uyakhula ngesasasa. Uhlalo weqembu labagijimi uLundi Striders nokuyilona behlele lomjaho uthi imjaho efana nalena iyabasiza kakhulu abagijimi kwazise kukhona abaphila ngakho ukugijima. Uma uthi uyabuka ama prize ethu sithe ukwanyusa kulonyaka senzele ukuthi abagijimi bekwazi ukuthi belwisane nezidingo zabo, nokuthatha ke imgijimo eseyindaweni ezikude sisondeze eduzane kubagijimi basemakhaya. Sicabanga ukuthi lokho kubaluleke kakhulu ukuze nabo bakhule, ngelinye ilanga sibabone bengena mhlambe ku-Comrades Marathon, bonakala ukuthi sigcine sesine race sikhulile nayo sesikwazi ukuqualifya abagijimi beyogijima i-Comrades Marathon, begcine sebeyiwina msakazi. Indaba yokugijima ihambi kalula, ihamba kancane kodwa igcina sekulungile. Ifuna umuntu obekezelayo, ngakho singadlulisa ukubonga nakubona. Lo mjaho kulendele ukuthi uphinde ukhuzi ibuya ngonyaka ozayo njengoba abantu bebonakala bewuthakasela kakhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthaba namaphumulo oLundi. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.